As i-ANC ingazwani neqiniso, ngisacela nje ukuqala ngokuxolisa ngoba njengamanje ngizokhuluma iqiniso. Ngithi nje yobe khongolose. Nami kangizenzi bafowethu, ngazalwa nje nginje, ngiyoze ngife nginje, ngizwana neqiniso. Yazi ma-MK abanye bethu kunento abangayazi nabangayinaki nje ukuthi i-ANC njengoba iwu-number 1 eSouth Africa, kuyilona qembu elinabalandeli abaningi, lihlezi lapha ku-number 1 ngo-10 million wabantu nento. Bese kuthi u-number 2 okuyi-DA uhlezi ku-number 2 ngo-3 million nento. Ngisho ungahamba ukuseshe lokho, googlishe wenzeni, uzothola into ekutshela yona. Mina ngivele ngikwazi nje after ukhetho esagcina kuba nalo. Then njengamanje MK ngigcine ik-7.6 nento wabalandeli. If lezo balo ze-MK ziliqiniso, lokho kusho ukuthi i-MK siyiqembu eliwu-number 2 eSouth Africa. Nakhona iwu-number 2 uma kuwukuthi kwi-ANC akukaphumi ngisho umuntu oyedwa weza ngapha kwi-MK. Ngoba mawukuthi labantu abakwi-MK basuka ku-ANC, lokho kusho ukuthi i-ANC ayiseyona u-number 1 kungakavotwa. So into thina esiyikhulekelayo ukuthi at least labantu be-MK akuba ukuthi basuka ko-IFP, mhlawumbe abanye bakade bezaliwe bengakavoti bazobe beqala ukuvota nje. Cause mawukuthi basuka ku-ANC, ingozi leyo. So nje ngiyacabanga ukuthi nayo i-ANC njengamanje iyathandaza imbono enayo nje ukuthi Nkosi yami, at least labantu abasuki kuthina. Mhlawumbe ngempela abasuki ANC abantu be-MK. Mawukuthi basuka ku-ANC, ingozi phela leyo. Ngcono nje ukuthi kube ukuthi abasuki ku-ANC. Mabengazi kahle kahle nje omunye uthena usanda kunikhuluma ngasothi sekukade sekuvotiwe. Khuluma lento njengalo ikhulumayo after ama-elections. Ngayibuka lento uthi yazi lo muntu uqinisile ngoba ngenzeka ukuthi labantu abe-MK abasuki ku-ANC. Uma kukhona osuka ku-ANC ngisacela ngene ezansi wale comment yasho ukuthi mina ngisuka ku-ANC. Ngifuna ukubona ukuthi bangaki abazothi basuka ku-ANC. Uma ukuthi baningi abasuka ku-ANC, kuyobe kusho ukuthi i-ANC isiwile, ayisenawo loya 10 million oshiwoyo. Kuyobe sekusele inkeshezana nje yabantu. Kusho ukuthi i-MK mawukuthi lezi ibalo lezi ayishoyo iqinisile, kungenzeka ukuthi siwu-number 1 engakavotwa.